Umehluleli uMaya uthi ayikho nencane into engamdida noma angayazi ngalomsebenzi uwazi njengoba ezazi. My role would be to support the Chief Justice, do whatever tasks he assigns to me, stand in for him in his absence, and generally ensure that the vision which I clearly outlined in February before this body is in harmony with what he has in mind for the judiciary. Ebuzwa ngengqinamba ezikhona enkantolo ephakeme yokwedluliswa kwamacala eBloemfontein nokuxazululwa kwazo lezo nkinga uMaya uphendule kanje. We have done our very best to to make sure that things do not collapse in our registrar's office, but there's only so much that we can do. But we had these unfortunate incidents which forced me to physically man the registrar's office. In the last term, most of my work was making sure that things are actually done in that office. Uthi aqaphele kakhulu ngokuthi umphakathi unakho kungakwethemba ukusebenza kwezinkantolo zakulelizwe wabalula izathu zokungethenjwa kwazo abantu. Lack of understanding of the judgments that court deliver. And I remember that it was actually Commissioner Lepu who raised this issue that maybe we should look into having a dedicated system of explaining judgments to the public. Ikhona ke imizamo ayingxenye yayo ekutheni bangabi ingcosana behluleli besifazane ikakhulukazi labo abazoba sezikhundleni eziphezulu. South Africa has never had a woman in its highest echelons. I'm the furthest as the president of the SCA that women have come close to smelling, what it is to actually take just be in charge of your institution and be given an equal opportunity as your male counterparts, to show your prowess, your skills. Usemkantshubomvu uMaya kweyithinta ukusebenza komthetho njengoba ngo1994 ngaphambi kokuthi kuvotwe wayewumphenyi esebenzela iIEC ephenya izigameko zokudatshulwa kwamaphepha amaqembu abantu abamnyama edatshulwa abelungu. Ngonyaka u2000 waqokwa njengomehluleli enkantolo ephakeme eEastern Cape kanti lesikhundla sokuba umengameli wamajaji enkantolo ephakeme yokwedluliswa kwamacala eBloemfontein selokhu asibamba ngo2017. Khona la ephoswa khona imibuzo unconywe kakhulu ngomsebenzi awenzayo enkantolo ephakeme yokwedluliswa kwamacala. Phakathi kweziqu zemfundo ephakeme uMaya anazo kufaka phakathi Bachelor of Laws iLLB ayithola eNyuvesi yaKwaZulu-Natal kanye neMasters kuzo ezomthetho iLLM nokuyiziqu azithola phesheya kwezilwandle eMelika. uMaya nguyena yedwa umuntu ozoba ingxenye yenhlolokhono kulesikhundla. NginguCalvin Dludla wezindaba zeSABC. Phambili emkhakheni wezomthetho ungomunye wabesifazane bokuqala abapha ngamajaji eEastern Cape waba futhi ngowesifazane wokuqala umpisholo enkantolo yokwedluliswa kwezinqumo zezinkantolo. Manje usezoba ngowesifazane wokuqala ukuba yiphini lenhloko yamajaji kuleli. Yize bekhona abanye besifazane ababamba lesikhundla kamuva nje kwaba umehluleli uSisi Kampempe ngonyaka odlule. uMaya uzoba ngokuqala ungena kulesikhundla ngokusemthethweni. Wazalela endaweni yasemakhaya eTsolo eEastern Cape, wasebenza njengodolika enkantolo waba umshushisi ngaphambi kokuba yingxenye yeWomen's Legal Defense eWashington DC. Njengobela kuleli langena enkululekweni, uMaya wasebenza njengomphenyi eKhomishaneni yezimele yezokhetho. Wasebenza njengommeli ngaphambi kokuba ijaji enkantolo ephakeme. uMaya waphinde waya esigabeni zokudluliswa kwamacala, wabamba isikhundla enkantolo yomthetho sisekelo. Waba ummeli oqinile kwabesifazane. There is no shortage of magistrates who are judicial officers right at the coalface of disputes. There are women academics, and I think we have not tapped enough. Waguqula inkantolo yezigaba zokwedluliswa kwamacala wayenza yaba esebenza kahle ezweni.
Ngesikhathi senhlolokhono yesikhundla senhloko yamajaji kulonyaka, uMaya wanxusa iKhomishana kuba ibheke amakhono akhe ngale kokubheka ubulili. I'm not good because I'm a woman. I'm just a good woman judge. Ngombasa, umengameli uCyril Ramaphosa waqoka uMaya esikhundleni sokuba iphini lenhloko yamajaji. Wasivuma lesikhundla ngaphandle kokungabaza.